Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKrestu inkosi sethu, amen. Namhlanje sesifikile kwikota yesine, okuyikota yokugcina. So senza usifundo 1 kwikota yokugcina. Isihloko sikasifundo 1 esiwenzayo sithi ubunceku bobuKrestu. Indimana yekhanda itholakala kwabaseKorinte wokuqala 4 verse 2. Sacela sithandaze. Baba ohlala ekhala sezulwini, oyise wenkosi sethu Jesu Kristu, odalile konke esikubonayo ngamehlo ethu nokungabonakaliyo. Siza phambi kobusa bakho, uNkulunkulu ongcwele, sesifunda izwi lakho. Siyabonga imisebenzi yomusa osenzele yona. Leli zwi lakho elisa inkosi okuphila, sicela ukuthi iy'nhliziyo nengqondo zethu zibe nokuthula, zilungele Nkosi ukwamukela lona. Ukuze Nkosi lizakuba umphako, lizokuba isinkwa esizosinika amandla ngezikhathi zengozi lezi esiphila kuzona isitha sihlasela. Ngakho sicela umoya wakho ongcwele usitolekele, usifundise, usiphe ukubamba ukukhuluma kwakho. NgoJesu siyakhuleka, amen. Cela ukubabingelela futhi abazalwane egameni elihle lomfowethu uKrestu inkosi sethu, amen. Sithena namhlanje senza usifundo 1. Isihloko sikasifundo 1 sithi ubunceku bobuKrestu. Indimana yekhanda itholakala kwabaseKorinte bokuqala 4 verse 2. Ifundeka kanjena-ke. Ithi, futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe akholekile. Amen. Futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Inhloso yalesi sifundo ukuba siqonde imisebenzi yobunceku bobuKrestu. Ngoba yini? Ngoba ngithi siyazi ukuthi inceku izilinganisa nenkosi yayo, yamukela umsebenzi yenceku. So kufuneka ukuba ime esikhundleni senkosi yayo inceku le, yenze njengokuba inkosi yayo beyizokwenza uma bekuyiyona ebisesikhundleni. So izinto ezithandwa inkosi zithandwa futhi inceku. Angithi kanjalo? Yebo. So uma siqhubeka nokufunda lana, khona umbuzo omkhulu uthi-ke bonke abantu banamathalenta na? Lowo mbuzo uzofuneka ube sekuwumbuzo ozophenduleka as siqhubeka nokufunda. Ngisacela ukulanda laphana eBhayibhelini noma ukufunda laphana eBhayibhelini uMateyu 25 verse 14 kuya ku-30, lapha kukhulunywa khona ngamathalente. Kwakukhuluma uJesu laphana eMateyu 25 verse 14 kuya ku-verse 30. Sengiqala ngiyafunda bazalwane. Mateyu 25 verse 14. Ngiyaqala. Uthi-ke, ngokuba kunjengomuntu owathi eyakuhambela kwelinye izwe, wabiza izinceku zakhe, wazinika impahla yakhe. Enye wayinika amathalenta 5, enye wayinika 2, enye laba 1, kwaba yileyo naleyo njengamandla ayo. Wamuka-ke. Lowo obamukele amathalenta 5 wahamba masinyane wasebenza ngawo wazuza amanye 5. Kanjalo obamukele 2 wazuza amanye 2. Kepha obamukele lalinye waya wemba emhlabathini, wayifihla imali yenkosi yakhe. Kepha emva kwesikhathi eside yafika inkosi yalezo zinceku, yalandisana nazo. Weza wabemukele amathalenta 5, waletha abanye amathalenta 5. Wathi, Nkosi, wanginika amathalenta 5, bheka ngizuze amanye amathalenta 5. Inkosi yakhe yathi kuye, kuhle nceku enhle nethembekileyo. Uthembekile ezintweni eziyingcosana, ngiza kukubeka phezu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Weza nobamukele amathalenta 2. Wathi, Nkosi, wanginika amathalenta 2, bheka ngizuze amanye amathalenta 2. Inkosi yakhe yathi kuye, kuhle nceku enhle nethembekileyo. Uthembekile ezintweni eziyingcosana, ngiza kukubeka phezu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Kepha weza nobamukele ithalenta lalinye. Wathi, Nkosi, bengikwazi ukuthi ungumuntu olukhuni. Uvuna lapho ungahlwanyelanga khona, ubutha lapho ungafazanga khona. Ngesaba ngaya ngalithukusa emhlabathini ithalenta lakho. Bheka nakhu okwakho. Kepha inkosi yakhe yaphendula yathi kuye, nceku embi nevilaphayo. Ubukwazi ukuthi ngivuna lapho ngingahlwanyelanga khona, ngibutha lapho ngingafazanga khona na? Ngakho wawumelwe ukuba imali yami
wawumele ukubeka imali yami kwabebhange. Mina-ke ekufikeni kwami ngabe ngitholile okwami kanye nenzalo. Ngakho mamukeni ithalente nilinike onamathalente ayi-10. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa, avame. Kepha ongenakho uyakwamuka nalokho anakho. Leyo nceke engasiziyo iphuseni ebumnyameni obungaphandle, lapho kuye kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Amen. Okay. Asiqapheleni la ukuthi uma umfanekiso wamathalente ubungase waziwe kahle abafundi beBhayibheli, ubuzoqeda bonke ubugovu. So uNkulunkulu ububiza ngokuthi kungukukhonza iy'thombe ubugovu lobu. Abantu bakaNkulunkulu kufuneka ukuba balazi iqiniso lokuthi uNkulunkulu akabanikelanga amathalente ukuba bawabeke bawagcine lesikhathi esizayo noma ukuphila okuphakade. Okay, sithini la? Ake sibuze nanko lo mbuzo ukuthi yini eyenza ukuba izinceku ezimbili zibongwe na? Iy'nceku ezimbili yini lena eyenza ukuthi zibongwe? Cela sibuyele kuyena futhi uMatewu 25 sifunde verse 21 no-verse 23. Uthini uNkulunkulu kuMatewu 25 verse 21? Inkosi le yaphendula kuthiwa inkosi yakhe yathi kuye, kuhle nceko enhle nethembekileyo, thembekele ezintweni eziyingcosana, ngiza kukubeka phezu kokuningi, ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Amen. Uverse 23 nayo uthini? Ithi inkosi yakhe yathi kuye, kuhle nceko enhle nethembekileyo, uthembekele ezintweni eziyingcosana, ngiza kukubeka phezu kokuningi, ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Kuthiwani la? Amathalente noma angaze abe mbalwa kangakanani, lokho nje kufuna sihlale sikuqondisise ukuthi amathalente noma angaze abe mbalwa kangakanani kufuneka ukuba asetshenziswe. Umbuzo okuyiwona ophezu kwethu akukhona ukuthi ngithole amathalente amangaki, kodwa ukuthi ngenzani ngalokho enginakho na, noma ngenzani ngalokho enginakho na. So ukukhula kwawo wonke amandla ethu yiwona msebenzi wokuqala okufuneka siwenzele uNkulunkulu nomuntu. Akukho muntu ongakhuli imihla ngemihla emandleni akhe nasosizweni lakhe angathini oyigcwalisayo inhloso yakhe ekuphileni. Alright. Angicela sibuyele kuyena futhi uMatewu 25 isifundo 26 kuya ku-28 ukuze sizothola ukuthi le nceki eyayinethalente elilodwa yona yalahlelwani le nceki eyayinethalente elilodwa. Cela sifunde uMatewu 26 uverse 20 kuya ku-28 ngoba uverse 21 noverse 23 sithole lena enethalente eyayinamathalente awu-5 neyayinamathalente awu-2, inkosi yabo ibabonga. Cela sifunde-ke uMatewu 25 verse 26 kuya ku-28 sifunde ngalaba-ke ngalena-ke inceki esilahlwa. Uthi 26 uverse 26, kepha inkosi yaphendula yathi kuye, inceku embi nevilaphayo, ubukwazi ukuthi ngivuna lapho ngingahlonyelanga khona, ngibutha lapho ngingafazanga khona na? Ngakho wawumele ukubeka imali yami kwabebhange. Mina-ke ekufikeni kwami ngabe ngitholile okwami kanye nenzalo. Ngakho-ke mamukeni ithalenta nilinike onamathalenta ayi-10. Amen. So mawuzoqaphelela ukuthi-ke wonke amathalenta abuyiselwa enkosini azohlolisiswa. Uyabo? Wonke amathalente abuyiselwa enkosini azokwenziwa njani? Azohlolisiswa. Ukwenza nokwethenjwa kwezinceku zikaNkulunkulu ngeke kubhekwe njengendaba engabalulekile. So wonke umuntu uzoqondwa yena siqu. Kuzofuneka ukuba alande ngamathalente anikwe wona, noma uwasebenzisile noma uwachithile. Umvuzo uzonikezwa uzolingana namathalente asetshenzisiweyo. Isijeziso sizokuba isilinganiso esifanayo samathalente futhi achithiweyo. uNkulunkulu usho njalo. Ngakho-ke akukho muntu noma kungaze kube ucebile noma umpofu ongase adumise uNkulunkulu ngokuphila kobuvila. uNkulunkulu ubuvila akabufuni. So wonke amathuba, bonke abantu abampofu abanawo, kungaba isikhathi noma amandla asemzimbeni, so ngaba isikhathi noma amandla
akuphi asemzimbeni. Izikhathi eziningi achithelwa ekuncebelekeni, angithi siyabona, nasebuvileni bokunganaki. Ngathini? Khona bengeke bebe nalutho abazoliletha enkosini yabo olungokweshumi neminikelo. Sicela sazi ukuthi uNkulunkulu yasiqinisekise ukuthi-ke ubuvila buyisona, ngoba ekhathi ulokhu uvilapha uNkulunkulu ekunikezile isikhathi sokuthi ungenza something, ngeke uvele uze umnikelele ngalutho uNkulunkulu ngoba uyavela. uNkulunkulu ukunikela amandla, wakunika imali, wakunika isikhathi sokuthi ungenza something. So iy'khathi eziningi lamathalente uNkulunkulu asinikeza wona achithelwa ekuncebelekeni nasebuvileni bokunganaki. Khona laba bantu bengeke bebe nalutho abazoliletha enkosini yabo olungokweshumi nomnikelo. Yabo umuntu uma enesikhathi esethi ngibhorekile noma enamandla emzimbeni ewaqeda ngendlela engafanele ehambe eyokwenza mhlampe izinto ey'nqatshwe uNkulunkulu, engamane edanse kunokuthi esishanele igceke. Yabo kuthiwa uyadansa. Engamane ehambe elala eqeda amandla ocansini kunokuthi kuthiwa mhlawumpe uyasiza ukuba usiza abazali bakhe, uyalima. So uma elokhu enza njalo ngeke eze benalutho-ke azoliletha enkosini yakhe olungoweshumi nokumnikela. Ingakho uNkulunkulu ethi ubuvila buyisona. So ake sibabale nje amathalente uNkulunkulu asinikeze wona. Amanye amathalente uNkulunkulu asinike wona. Sinikezwe ithalente lokukhuluma. Ukukhuluma nje kuyithalente. Ithalente lokuqala lokukhuluma. Amandla, i-physical strength, amandla asemzimbeni yithalente lelo. So khona ithalente lokukhuluma, khona abafisa ukukhuluma bangakhulumi. Khona ithalente lokukhuluma, khona ithalente lamandla, khona ithalente lesithunzi nje, umuntu nje ebe nesithunzi, yabo. Mase seba khona ithalente eliyingcebo, lapho umuntu khona enemali, yabo, ney'nto zakhe. Mase bakhona ithalente lesikhathi, time. Asibuyeleni emuva-ke. So ithalente lokukhuluma, ukukhuluma kuyithalente. So kuzona zonke izipho engathini, kuzona zonke izipho ezinikwe umndeni wabantu, asikho isipho okufanele sithandwe kakhulu njengesipho sokukhuluma. Amen. Nkosi siyabonga ukukhuluma ukuthi kuyithalente, kuyisipho esivele ebukhoneni. Kuthiwa sikuthanda ukukhuluma. Angazi ngoba obhuti bamanje abafuna ukuganwa bathi abamfuni umuntu wesifazane okhulumayo. Asazi, kodwa thina sikufunda kuthiwa ukukhuluma kuyithalente. Kuzo zonke izipho ezinikiwe umndeni wabantu, asikho isipho okufanele sithandwe kakhulu njengesipho sokukhuluma. Siyambonga uNkulunkulu. Sizokhuluma indaba kaNkulunkulu ngokusizwa uyena, ngoba ukukhuluma kuyithalente. Ithalente lokuqala. Ithalente lesibili kuthiwa amandla ayithalente. So kufanele ukuba asetshenziselwe ebukhosini bukaNkulunkulu. Imizimba yethu le ingeyakhe. Ukuthi unamandla, uNkulunkulu okunikeza umzimba onamandla. Yonke imisebenzi oyenzayo kungaba yiletha udumo kuNkulunkulu, hhayi ukuthi uhambe ushaya abantu. Uyabonga amandla onikezwe wona, yenza umsebenzi kusizakala abantu. Awubadestroy abantu ngamandla obanikeze wona, kodwa ngokusizwa nguNkulunkulu uyarestore. Angithi yabo kunjalo. Kube khona ithalente lesithunzi, number 3, ithalente lesithunzi. Isithunzi siyithalente, singamandla asebenzela ebuhleni uma umlilo oyingcwele owakhelwe uNkulunkulu ungenile emsebenzini wethu. Uba nesithunzi, yabo. Yebo, sikaJesu, hhayi lesi sokuyenyangeni uqabe laphana emashiyeni ufake ovaselini. Hhayi leso. Ngikhuluma ngesithunzi sikaJesu, kuthiwa siyithalente. Ithalente lokuqala lokukhuluma, lesibili amandla. Njengamanje sikhuluma ngethalente isithunzi. Siyamandla asebenzela ebuhleni uma umlilo oyingcwele owakhelwe uNkulunkulu ungenile emsebenzini wethu. Hhayi lesi sithunzi sokusatshwa kuthiwa uyaphoxana noma uyahlina. Cha, sisho leso. Hhayi sisho sikaJesu. Kuba khona ithalente lesine, ingcebo, yabo. I-wealth, ingcebo. Kuthiwa-ke konke sinakho kukaJehova ngaphandle nje kombuzo. Uyasibiza ukuba sivuke sithwale isabelo semithwalo yemisebenzi wakhe. Okay, leyo nala ingase iphakamise umsebenzi wakhe, leyo nala yengcebo uNkulunkulu asinikeze wona. So wonke umuntu ongumKrestu kufuneka ukuba enze esakhe isabelo njengenceku ethembekileyo. Amen. Bekhona ithalente engizogcina ngalo njengamanje, ithalente lesikhathi. So isikhathi siyithalente. Alikho ithalente phakathi kwamathalente
abanikezile uNkulunkulu ayolilandisa ngalo njengesikhathi, yabo. Alikho nje indaba yesikhathi ukuthi wenzeni ngesikhathi uNkulunkulu akuphe sona. Usuphile for the whole 30 years, wenzani? Uyabo? So alikho ithalente phakathi kwamathalente awanikezile uNkulunkulu ayolandisa ngalo umuntu njengesikhathi. So sifundile ukuthi amathalente mangaki? Khona ithalente lokukhuluma, 1, ithalente lamandla, 2, ithalente lesithunzi, 3, ithalente lencebo, 4, ithalente lesikhathi, 5, elasemelana bathandekayo. Masiqhubekeni. So abantwana bakaNkulunkulu khona isiphosisa abasenzayo khathi bebuya ekuthunjweni. Ngicela sifunde lapha incwadi kaHagayi 1:9. Ngifisa ukuthi sifunde laphana ngokwenziwa abantwana bakaNkulunkulu incwadini kaHagayi 1:9. uHagayi 1 verse cha, ngicela ukufunde uHagayi 1 verse 3 kuya verse 6. Hagayi 1 verse 3 kuya verse 6. Uthi-ke, kwase kufika izwi likaJehova ngoHagayi umprofethi lathi, kuyisikhathi sokuba nihlale ezindlini zenu ezembisiweyo, le ndlu isiyize na? Ngalokho usho kanje uJehova Sabawothi uthi, bekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu. Verse 6 athi-ke, nihlwanyela okuningi, ningenisa okuyingcosana, niyadla kepha nisuthi, niyaphuza kepha ananeliswa, niyembatha kepha akakho ofudumelayo, ozuza imali uyizuzela isikhwama esibhobokileyo. Amen. Hayibo, bayaphosisa laphaya. Asiqhubekeni futhi. Umbuzo mhlawumbe esizoba nawo ukuthi-ke bayinqatshelelwani-ke inala lapha? Bayadla, abasuthi, bayaphuza, abaneli, bayasebenza, iy'khwama zibhobokile, uyafaka la ngaphezulu, luyehla imali, yehle ngembobo lapha phansi. So bayinqatshelelwani inala na? Ngicela sifunde uHagayi 1 verse 9. Verse 9 uthi-ke, nabheka okuningi, bhekani, phendukani. Okay. uHagayi 1 verse 9 uthi-ke, nabheka okuningi, bhekani, kwaphenduka okuncane. Lapho nakuletha ekhaya, ngakuphephetha. Ngani na? Usho uJehova uSabawothi, ngenxa yendlu yami eyize, nina nisagijimela kube yilowo nalowo endlini yakhe. Hey, amen. Kuthiwani la? Uma soqaphela kahle, labo abantwana bakaNkulunkulu babekhuthalele kakhulu ukwakha nokugcwalisa izimpahla kwezabo izindlu kunokuba banakekele umsebenzi kaNkulunkulu. Babeshone babeshone ezonweni zomona nobugovu. Uyabo? uNkulunkulu wayengeke ababusise. Hey, amen. Okweshumi bazalwane, neminikelo uNkulunkulu uyakufuna. Yabo abantwana bakaNkulunkulu babenake okwabo, bezisebenzela bona, bengasanakeli lutho lukaNkulunkulu. So umbuzo sizowubuza-ke njengamanje uthi-ke, iyiphi enye indawo eBhayibhelini lapho sifunda khona ngoNkulunkulu egodla isibusiso sakhe? Khona indawo lapha encwadini yaMalaki 3 verse 8 noverse 9. uNkulunkulu asigodla isibusiso sakhe. Wayesigodlelani? Ngicela ufunde uverse 8 noverse 9. Malaki 3 verse 8 noverse 9. Uthi-ke, umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Bese nithi sikuphange kanjani na? Ngokweshumi nangeminikelo. 9 ethi-ke, niqalekisiwe ngesiqalekiso, nokho niyangiphanga sizwe sonke. Uthi uNkulunkulu abantu bayamphanga ngokungabuyisi okweshumi nomnikelo. So uma sebephanga uNkulunkulu bengasabuyiseli okweshumi nomnikelo, babe sebethola isiqalekiso sokuba ngabaphangi, baphanga uNkulunkulu uqobo. Uyabo? So uma uzoqaphela la ukuthi-ke icebo lokweshumi neminikelo lamiselwa ukuba lingenise iqiniso elikhulu ezingqondweni zabantu. Iqiniso lokuthi uNkulunkulu uwumthombo wazo zonke izibusiso kubantu bakhe. Nokuthi kuyafuneka ukuba umuntu abonge kuyena zonke izipho ezinhle uNkulunkulu amlungiselele zona. So njengoba kuyena uNkulunkulu onika izibusiso, uNkulunkulu ufuna isabelo esithile kukhona konke lokho esinakho. Yiwona lawa amalungiselelo angathini awenzele ukushunyayelwa kwevangeli, ukuthi abantu bebuyise
okweshumi nokunikelo. So ngokubuyisela lokhu kuNkulunkulu kufuneka ukuba sibonakalise ukuzijabulela kwethu izibusiso zakhe na. Okay, yabo, uma sibuyisela lokhu kuNkulunkulu kufuneka ukuba sibonakalise ukuzijabulela izibusiso zethu akasibusise ngazo. Okay, kodwa-ke uma simgodlela lokho ngokwakhe ngathini, singazilindela kanjani izibusiso zakhe ngoba sigodle okweshumi kwakhe. Okay, uma siyizinceku-ke ezingathembekile ezintweni zomhlaba, singathemba kanjani ukuthi singanikwa izinto zasezulwini na? Asithembekile kwasemhlabeni, singathemba kanjani ukuthi kwezasezulwini singanikezwa zona na? Kungenzeka ukuba le impendulo ngemithandazo yethu engaphendulwayo. Khona imithandazo soyithandaza uthole ukuthi ayiphendulwa. Yini? Ithina ubudlelwane bethu siphanga uNkulunkulu asinasibusiso. Yebo. Manje-ke umbuzo uthi-ke inceke ethembekileyo izokwenzani na? Umvuzo wayo uzokuba yini na? Inceke ethembekileyo izokwenzani na? Uzoba yini futhi umvuzo wayo? Cela sifunde noMalaki 3, uvesi 10 novesi 12. Uvesi 10 uthi, ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti. Uma ngingayinivulela amafasitela asezulwini nginithulele isibusiso kunokwaneleyo. Uvesi 10. 11 no-12 uthi-ke, ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu, nemivini yenu ayikuphutha enhle, usho uJehova Sebawoti. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo, usho uJehova Sebawoti. Amen. Ukubusisa, izibusiso sizithola ngokwethembeka kuNkulunkulu. So uma uzoqaphela, uNkulunkulu ufuna ukuba konke okweshumi kwakhe kubuyiselwe kuyena. Ukukhipha uhlangano oluncane lwemali noma ezimbili njengokweshumi ngaphandle kokubalisisa uqobo lokweshumi akwamukelekile kuNkulunkulu. So inzuzo yonke uma iseyiphelele sekuhlangene naleyo yasezivandeni zethu, neyasemhlabathini yethu, neyasekudleni kwethu okusemasimini, neyasemholweni yethu, njalo njalo, yabo. So kufuneka ukuba kwehlukaniswe ngeshumi, kukhishwe okweshumi. Ngemuva kwalokho kube sekunikezwa okweshumi okupheleleyo. Uma kungenjalo akusikhona okweshumi. Uma uthi awubalisisanga wangakhipha okweshumi, kusho ukuthini lokho? Akusikhona okweshumi lokho. So amaKristu amaningi alinga ukukhuluma amanga kuNkulunkulu ngokumnika kwawo izinhlamvana zemali ezingekhona okweshumi kwangempela. Lezi zinhlamvana zemali zibe seyiphenduka umnikelo. Kusho ukuthi lo mzalwane kuthiwani? Unikelile, akabuyisanga khona okweshumi. Uma zingakhona okweshumi okuqinisekileyo kwenzuzo yakhe umuntu, ziphenduka ini? Umnikelo. Ngokwenza into enjena abantu abaningi abakwazi ukuthola isibusiso uNkulunkulu akasithembisileyo. Yebo. So khona umbuzo wesithandwa sibuza umbuzo omkhulu ukuthi bonke abantu banamathalenta na? Yebo, wonke umuntu unethalente ngoba khona umuntu onemali. Omunye engenayo imali unesikhathi, omunye engenasikhathi unencebo. Okay, ngaba isithunzi namandla, physical strength. Ukukhuluma kuyithalente. Hey, kuyakhulunywa. So banamathalente abantu. Umbuzo ukuthi kukhulunywani, uyabo? Ngoba umuntu uma ekhuluma into engakhe usengamane athule. Yebo, kunjalo. So umbuzo olandelayo uthi-ke, ziyini izimpawu zenceku ethembekileyo na? Okay, ngicela ukuthatha umbuzo omncane nje. Uthi-ke, inceku ngayinye kufuneka ukuba ithathe miphi imisebenzi emibili na? Inceku ngayinye kufuneka ithathe miphi imisebenzi emibili na? Ngicela ukufunda uLuka 16 uvesi 2 novesi 5. Luke 16 uvesi 2 novesi 5. Futhi uvesi 2. Wambiza wathi kuye, kuyini lokhu engikuzwa ngawe na? Landa ngobuphathi bakho ngokuba ungebe usaba umphathi. Uvesi 5 wayesisethi-ke, wababiza ngabanye abanamacala enkosini yakhe. Wathi kowokuqala, unecala elingakanani enkosini yami na? Okay, isihloko salamhla umuntu mafuna uyifundela kahle ekhaya lapho kukhulunywa isihloko sakhona sithi umphathi ongathembekile. Okay, asiqapheleni lamavesi ade siwafunda-ke. Khona lapho kuthona khona-ke, landa ngobuphathi bakho. Unecala elingakanani enkosini yami na? So lena
yimisebenzi okufuneka ihlale ikhunjulwa njalo. Amanani okweshumi esimkoleta wona uNkulunkulu abhaliwe ezulwini. Singamkhohlisa umuntu, kodwa sicela sazi ukuthi ngeke size simkhohlise uNkulunkulu. Yabo? So landa ngobuphathi bakho. Unecala elingakanani enkosini yami na? Lena yimisebenzi okufuneka ihlale ikhunjulwa njalo. Amanani okweshumi esimkoleta wona uNkulunkulu abhaliwe ezulwini. Singakhohlisana siyabantu, kodwa ngeke simkhohlise uNkulunkulu. So umbuzo olandelayo ukuthi-ke mhlampe yini eyenza ukuba umuntu abe yinceku ethembekileyo nehlakaniphile na? Yini eyenza ukuthi umuntu abe yinceku ethembekileyo nehlakaniphile na? Cela ukufunda uLuka 12. uLuka 12 verse 33 noverse 34 noverse 42. Luka 12 verse 33. Ngiqala ku-33 ngiyawufunda manje bazalwane. Uthi verse 33. Thengisani ngeninakho, niphe abampofu, nizenzele izikhwama ezingagugiyo, ingcebo engapheliyo ezulwini, lapho kungasondeli isela, kungoni nundu khona. Uverse 34 athi, ngokuba lapho kukhona ingcebo yenu, lapho iyakuba khona inhliziyo yenu. Uverse 42 athi, yayisithi inkosi, ngumuphi-ke umphathi othembekileyo noqondileyo, inkosi yakhe eyakumbeka phezu kwabendlu bayo ukuba abanike isabelo sabo sokudla ngesikhathi sakho? Umbuzo loyo. Okay, sithini la? Yazi, okay, mhlawumbe umuntu angayifunda ekhaya uLuka 12 verse 13 ezehle nayo eziyofika lapha kuverse 48. Isihloko sakhona sithi umlimi olothileyo, iminako yomhlaba. So laphana kuthiwani? Abantu ababekwe uNkulunkulu ukuba babe yizinceku zakhe, ingcebo yalelizwe ibathonya kangangokuba abasaboni ngomona nobugovu babo. Akukhona kuphela ukuthi bayeba kuNkulunkulu okweshumi nangeminikelo, kodwa bazebela bona uqobo ingcebo engunaphakade. So bebenakho ukulokhu bengeza engcebeni yasezulwini ngokwenza uqobo lomsebenzi kaNkulunkulu abashiyele wona ukuba bawenze. Wabanika imali yokuba benzenjani? Bawuqhube. So ubugovu benza ukuthi umuntu kungabi ukuthi uphanga uNkulunkulu, kodwa uyiphanga yena uqobo isibusise ngabe uNkulunkulu emnikeza. So esikhundleni sesibusise ngabe yasithola, ayithola isiqalekiso ngenxa yokungethembeki kwakhe. Ngizocela ukubuza imibuzo ewu-2 bese siyasivala lesi sifundo sanamhlanje. Umbuzo uthi-ke, yini ebonakalisa inceku elungileyo na? Yini le ebonakalisa inceku elungileyo na? Kuphendula uPetro wokuqala 4 uverse 10. Cela ukufunda uPetro wokuqala 4 verse 10. Uthi uPetro wokuqala 4 verse 10-ke, nikhonzane kube yilowo nalowo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Amen. Nikhonzane kube yilowo nalowo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Cela ukufunda ivesi yokugcina ngiphinda le ndamanyana ekhanda. Uma siphendula umbuzo ukuthi-ke yisho uphawu lokugcina lwenceku ethembekileyo. Ngabe unalo lolu phawu ekhaya? Asilifunde. AbaseKorinte bokuqala 4 verse 1 verse 2. Uthi-ke umuntu makasazi ukuthi siyizikhonzi zikaKrestu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe akholekile. Amen. Ngabe ukholekile? Baphathi kufuneka umuntu kaNkulunkulu afunyanwe akholekile. uNkulunkulu mayisiphile ukuphila isifundo sithuwa sizowenza isihloko sakhona sizobe sithi umsebenzi womuntu embusweni. Cela sithandaze. Baba odala amazulu nomhlaba, siyalibonga izwi lakho. Sicela ingqondo zethu ngalo ziguqulwe zenziwe busha. Uma ukuthi besiselothile lamaqiniso engasanakiwe, sicela Nkosi ukuthi libe yimvuselelo kithi, kodwa singalishayi indiva ngoba izulu libhalile ukuthi sesiyazi futhi sesikhunjuziwe. Sicela umoya ongcwele kube wona uzosiqhuba kusuka manje kuya phambili. Egameni leNkosi Jesu Kristu ngiyanxusa. Amen. Okay bazalwane, lezi zifundo esizenzayo siqale kukota 1 sisikota yokugcina ukota yesi4. Kumele kahle kahle akufanele umuntu ukuthi abhajadiswe engazazi lezi zifundo esizenzayo nesesizenzile. So ngobe awu4 kuphela ama-pillars of faith. Okay, ama-pillars of faith, izinsika zokholo lwethu ziwu4. Yokuqala i-God's law, umthetho kaNkulunkulu, sesiwukhavile. Eyesibili isabatha, sesilikhavile.
Eyesithathu i-state of the death, isimo sabafileyo. Sesifundile ngaso. Sekushoda i-sanctuary message. So akusikhona ukuhlakanipha umuntu engenakho ukuqonda ngomthetho kaNkulunkulu. 1, ngesabatha. 2, ngesimo sabafileyo. 3, nge-sanctuary message. 4, sesizofika kuyona bese siyazivala izifundo ezilungiselela abantu for umbhabhadiso. So akusikhona ukuhlakanipha. Kuyingozi enkulu ukuthi umuntu ebhajadiswe engenakuqonda nge-God's law, Sabbath, state of the death and sanctuary. Kuyingozi ukuthi umuntu ebhajadiswe engazi noma engaqondisisi ngomthetho kaNkulunkulu, ngesabatha, isimo sabafileyo nange-sanctuary message. Uthixo mesigcinile sohlangana futhi. Amen.